Awu. Ukusangani wena yazi. Suka madoda. Suka. Ngana wacatha kangaka namhlanje kwenze njani? No, Uyakuthi une-date. kephi nje nobani. Having said that, yaza sevuliwe ama-pubs and restaurants, but I have no interest of going, no. Asevuliwe, but mhlawumbe usalama phela wena you're one person that I know that has a lot of trust issues. Usalama trust issues. Do you think it's a no one's so nakho kuthiwa uyaglow everything uyaglow wadwana ibu. Angithembi lutho. Uyaglowa ngempela ngazi uglowiswa yena ngaka. Hey, angifune umuntu ozongitshela ukuthi kunjani ngoba siyazi mhlawumbe ukuglowa nje sign ye COVID. Njalo every morning sivuka ne-signage. Every morning. So awusathembi lutho. Angisathembi lutho nje. Awusathembi lutho. So wabona ukuthi uyaglowa nje bacasula. Hey, i-COVID yadida odokotela base-Cuba baphi manje? Yeah, bro. Abekho silapha thina. Phela bafike badidwa na ukuthi i-South Africa bayijwayela ngisi izinto ezenzeka e-South Africa. Maye mefika umuntu bathi bamthinta inwele kuphuma iwigi ihlale phansi bathi what's going on here? Bacanga ukuthi sign ye-COVID kwaleyo. And thina sigqokela ama-wigi thina. But what's happening? Bahlale phansi bawenza ama-research babona ubusa akufani nomqala ngithi. Ayisiyayikhrimela thina e-South Africa bayazi leyo nto odokotela. Omunye wathi what the fuck is this? Ucanga ukuthi sign ye-COVID ubona upeta kanjwayela upeta upeta. Manje basidekile odokotela base-Cuba guys. Basidekile that's why bengakwazi ukusisiza. Uhulumeni kwakufanele alande abafundi nothisha base-Cuba bafake ezikoleni basifundele. Odokotela nje badila nezinto eziningi ba-traumatized. Kufanele thina siyolapha bona. Wakwaye esibhedlela kwafike kwawena oduduza udokotela uthi no it's normal here. It's lapho ufuna ukusho ngesingisi uthi upeta wazi. What is like this here? Sometimes we do like a crochet with the foot, you know, the knees. It's fine, it's okay. Uthukile udokotela utshela ukuthi upeta sign le COVID. Angizosilethela udokotela base-Cuba abazilutho ngathi. Abazilutho. Sina udokotela wena. Lalela uthi ususesibhedlela baphinde baqala phansi bafonela i-ambulance babona kuqathaka inzipho bayitshethi sign ye-COVID kanti siyifayela inzipho because seziyifake abazazi phela e-Cuba bayenzi lento. Uyadlala wena. Baba. Ayizwe uthenjiwe guys. Uyafika lapho ushaya i-weave faka u-100% Indian hair uyakukhumula udokotela uyakuxilonga ufika isitulo ulula ngenzansi uthi no man what the fuck is this doctor abize bonke odokotela. Uyitshela ukuthi i-sign ye-COVID nayo leyo ukuthi inwele zangaphansi nezangaphezulu ayifani. Abazi uqoqe baqale nje balethwe la sobafundisa ngezinto zase South Africa engekho eCuba. Traumatized. Ba. Thenjiwe uko right azongana. Traumatized odokotela base-Cuba ngitshela. Yazi guys, ngifuna ngitshela into engicasona ngothenjiwe because mente yodwa ngothenjiwe. Uthenjiwe ufika into ebhedayo bese hahlina yena. Leyo nto Wese kube ngathi awusile ekhaya. Kube ngathi awusile ekhaya. Sohlangana uthithe. Ba. Thenjiwe bese. Kahle. Ba. Angithi phela ukuthi angazi ke wena ukuthi wenze njani. Mina ngihleki ngiyahlekisa. Oh, okay. Yeah. Angihambe ngihlekiswa yinomba mina ngihlekiswa umuntu engihlekisana naye. Angilona ithatha, angilona ilabatheka. Hamhlekiswa yinomba. Mina umuntu engihlekisana naye uyangihlekisa. Ngihlekisana naye kuphela. Angihlekisani uhamba uhleka nje uhamhleka. Ba. Uhlekiswa nomuntu ohlekisana naye wena mngani wami. Kuphela. Uhleka nje. Uhleka noma yini.
Awubingazifike ne-COVID bebona ukuthi nazi iy'ngane Nkosi yami iy'ngane zashaka sezakhokhela amahlaya. Madoda.